Sanibonani guys, ngiyanamukela kwi-recap yethu ngala ngomhla ka-24 March 2025. So uLungelo-ke usengxakini manje cause ubaba wakhe useqala ukumquestiona lezi zinto ey'shiwo lethu. So nje uyaphika ubrothers, uphika nje ulala le ukuthi nje yena usafunda ufuna ukuya esikoleni. Then ubaba wakhe athatha isinqumo sokuthi-ke ngekaza esikoleni ukuze bathole isisombululo sale ndaba lezi. Uyasho nje ukuthi uLetho ngevele akhuluma amanga nje athatha into emoyeni. And futhi nje noLetho nayo nesiqiniseko ukuthi nje uLungelo 2 years wonke akayi esikoleni. So kuleyo moment-ke leyo-ke later akhulume noMbali-ke uLungelo-ke ediniwe nje. Esho ukuthi ubaba afuna ngesikoleni, mina ngiyasala ezifundweni. Fanele ngabe ngiyahamba manje kodwa nje lokho ekholwa amandla aLetho. Athi nangu ukukhuluma naye, amnikeze ifoni akhulume naye kubaba kaLungelo, akhulume noMbali. Abuze uMbali, wenze njani manje baba? Uchazeke istory asho nje ukuthi ambuze ukuthi ngesikwazi yini ukuthola ukuthi ngempela lezi ncwadi lokho vele eVarsity zangempela yini. So uMbali-ke uzokwazi ukuthola ukuthi kwenzakalani. Ngapha uSanele uyabuya upraise uNtanzi kubo, usho nje ukuthi meeting ihambe kahle, uNtanzi uyindoda eqotho and futhi nje ubona besazosebenzisana kahle naye-ke. Uma wakhe-ke lapho uworried, umbona ebusweni nje akazi ukuthi uzoyenza kanjani, uzokhuluma kanjani lento le cause uyafuna yena ukuyikhuluma kodwa-ke uzothini ngoba uzozwisa umntwana wakhe ubuhlungu. Nangapha uNtanzi ukhuluma nobhuti wakhe uyamxoxela ukuthi hayibo ukube nje uSanele yena wathatha izintambo emva kokushona kanje nje ngabe yonke into ihamba kahle. Yonke into yazi lo mfana unobuchule nje kade ngikhuluma naye. Kuningi kulesikhashana bengikhuluma naye, kuningi ngikufundile kuyena. Kuningi nje ulwazi nalo. Athi ubhuti wakhe hayibo uwe lo uqapheleke njalo. Uqaphela wathi nje hayi ngiyabona nje ukuthi izinto zethu zizohamba kahle, izoya phambili masikaqhubeka nje sisebenzisane naye lo mfana lo. Akafani nje newele lakhe leli uBanele. Athi hey ungathola usugaxeli kulo xhaka kaBanele benoSanele njalo. Athi hayi lutho khulileka. uLungelo-ke uconfronta uLetho, ukhuluma naye ukuthi indaba ungizonda kangaka, indaba nomona yini, ubona mina ngihlakaniphile, uyazi nje ukuthi mina engathola udistinction e-high school, ngingaqambelana amanga ngithi ngiyafunda ngibe ngingafundi. uLungelo uyagowa and uyaphika. And kulana nama-faces awenzayo-ke after-ke nje ubaba wakhe seloku ekhuluma naye lokho emhlohla ngembuzo uvela nje abe nokusaba khombisa ukuthi khona into eshaya amanzi la, uqamba amanga ahlaza nje. And uma wakhe uyamkholwa, uyamvikela, uzathi nje hawu baba indaba ungafuni uLungelo abuye esikoleni, indaba ungafuni ukumuzwa, akayingeni ubaba wakhe. Ngapha-ke uzamaswazi uxolisa kumngani wakhe uHlengiwe, uxolisa ngale ndlela akhuluma ngayo naye. Uyasho nje ukuthi bengamele akhulume kanjeyana naye kodwa-ke nawe-ke mngani wami understand ukuthi bengisebuhlungwini, nawe nje ukhuluma izinto ey'ngezinhle laphayana kumina ngesikhathi ufikile uzongibona. Mese yamxoxela-ke yaconfessa ukuthi hayibo ngibonile phela iwele likaBanele uSanele. Hayibo uBanele uphila ngaphakathi kukaSanele. Athi nje umngani wakhe-ke ukukhombisa nje ukukhathazeka, athi nje mngani baningi abafana la ngaphandle umuhle kabi nje wena futhi nje kade ngibona ipostile ku-social media, ngiyakubona nje ukuthi usungcono kakhulu nje. Baningi abafana uzomthola umuntu ozomthanda. Yisuka kule nto le ekubambile kuBanele noSanele. uSanele nje ngeke azabe uBanele. Hayi-ke kaze uzolalela nizamasazi ngoba ngathi ngiyalalele ngoba ukuhambile wayokwenza i-shopping, ephelezela uphinda wahamba nje wenzilo waya kuma-restaurant wadla, uphinde sebehambisa umbiko kubaba kaZama. Esho nje ukuthi wadla wenza lokhu ahleze kwenza abathipha yabo yonke nje leyo. Ajabula ubaba ukuthi hawu indodakazi yami isibuyele esimeni nje yabo. And futhi nje akhuluma yathi babana nje ngiyazi ukuthi nje bengi-difficult kulezi iy'nsuku lezi ey'dlulile kodwa manje sengingcono. Kanti ungconiswa ukuthi uyeza ukuthi khona uBanele laphaya, uSanele ngaphakathi phela
mbonile wakhuluma naye uthi nje ayikazi inhliziyo yami nje igcina ukushaya kanjeyana ngikhuluma noBanele ingenzile-ke ngibona uSanele so nje uBanele ungaphakathi laphaya nesiqiniseko salokho. Ngapha uMbali ukhathazekile ngefiance yakhe uSanele ukuthi nje uvele wahamba kanjalo akamcontact akamfoneli umngane wakhe am-advise ukuthi ayibo hamba wena la suka la eThekwini hamba usupport indoda yakho hamba olanda indoda yakho. Thathe-ke uMbali advice kamnganakhe. On the other hand ke Ayanda ubuza uSanele ukuthi umbonile uzamaswazi ubenjani yabo nje shasha hawu shemandla ube ingoduse right usayifakile iringi. Sanele ingoduso athe ingoduso kaBanele hawu ubungazi akhathazeke uSanele ukuthi hawu indaba engaka akayazi azange nje amtshele lo uBanele yena lento le ahambe ngaphandle ke ekhuluma naye ke embuza ukuthi hawu wena uzama ingoduso yakho unengoduso mina uzange ngitshele lokho bengithi nje mina nawe sikhuluma yonke into kodwa wena unengoduso awuzange ungitshele lokho kanti nje ukhuluma akazi ukuthi the day ebulawa uBanele weRussia to tell him ukuthi usenengoduso ucela uzama ukuthi amshade kanti hawu bandla shem ubhuti wakhe akazi ukhathazekile nje yena lokho ebuza ukuthi hawu akangitshelanga ngani. Esakhuluma-ke lapho uqhamuka uMbali ke athi nje ngabadeli angifuni nje kulwa nangifuni aze ngomoya phansi uMbali wandla athi nje angizilwe nje ukuzolwa nawe ngizokhuluma kahle nawe ngiyacela bandla ngicela sikhulume ngiyaxolisa ngokuthi angizange ngikuseke ngiyaxolisa ukuthi ngikhulume ngale ndlela engikhulume ngayo kodwa mina ngizohlezi ngiseduze kwakho Sanele ngizelana nje ngizoseka kuzo zonke inqumo zakho hayi ehlisa umoya Sanele ukuthi hawu mina kumele ngabe ngiyaxolisa mthatha ngene naye endlini qhamuka iyana uzama ngemoto lapho utheni kubo uthe kubaba wakhe usathatha imoto usaphuma nje uyobona abangani bakhe kade abagcina nje bebeloku evalele nje endlini usafuna ukushaya umoya nje athi uthi kuyobona abangani bakhe kanti uzostokana noSanele uyizwile lento ayizwile uzamaswazi bakwethu and ngeke simphikise ngoba ikhona yona athi uyafika ke besakhuluma lapho uMbali benoSanele ngaphandle ehlisa iwindi ihlo alikhiphile ngibona nje uMbali ngathi isazomshobela ngoba nje uzamaswazi ngeke izayiyekele lento le ngathi usephilela kona ngathi sephilela uBanele nje and njobe semzwile ukuthi ukukhona ngaphakathi kuSanele angiyazi mina lento njengoba nje uSanele futhi uzophila impilo ezimbili ngapha uSanele ngapha uBanele ngapha nanguMbali ngapha nanguzama senkinge njobe seyeke nasesikoleni nje I think uBanele uzobusa kakhulu emzimbeni kaSanele uMbali nje ngizwela ubuhlungu ngathi uzosala girl amathotham lo phela lapho recap yanamhlanje. Guys, please subscribe, comment, like, share and ring that bell. See you on the next one. Bye.